Sanibonani nginibingelele nginamkelele channel eMaswidi Media Production. Mangibiyaqala ukufika ngicela ungenze iqiniso ngokuthi qof subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu seliphumile ke ilanga lomshado, seliphumile ke ilanga lodwendwe. Anophuma ke nizobuka nonke weintombi, nonke weinsizwa, bogogo, bomkhulu, wonke umuntu nje walapha eMzansi Afrika akophuma ke yolibuka lolu suku ke olukhulu kangaka. Njengoba ke wonke umuntu kade elibheke ngamehlo abomvu emva kwenkulumo belokhu zenzeka ke inkundleni zokuxhumana seswabonileka amaqembu amakhulu epolitiki ANC, IFP, EFF, uDA sesibabonileke bona ukuthi baperforma kanjani uma benza amamanifesto. Njengamanje ke abantu ke bathi ke wemkhonto wesizwe sesibheke wena ke thina manje sesilinde wena ukuthi uthi pe bese siyawabona ke nawe amandla akho ukuthi ke mangakanani njoba kudala kade ucagcoma la undabze kwayo. Ayike umsholozi ke wasephendula ke wathi hayi nginibiza nonke mhla ka4 kuMay 2024 anofika eFNB eSoccer City le eSoweto nizoyibonela ukuthi ke uMkhonto wesizwe uyobeke wenza njani. Ngaza kwethu nguthulela ke indaba ke ezithi ke usephumele obala ke uZuma ukuthi ke adedele ilanga loMkhonto wesizwe lokwenza irari yabo kanye iManifesto lapho khona bezobe belethe izithembiso emphakathini ngokucela ukuthi ke bavotelwe. Bathi ke usuku ke umhla ka4 kuMay ku2024 kuyobe kukhona khona lapha ya eJohannesburg eSoweto eFNB eSoccer City. Kanti ke futhi ke ilanga eliqondene nomcimbi omkhulu kaMaskandi ke oyaye ke uhlelwe ungelovi. Igama ke lomcimbi ke iKhuphuka nezakho ojwayeleke ukuthi ke ube le eCharlesfontein eThekwini. Kanti ke abantu bese ke beveze ukuthi wengelovi hlehlisa ke lolo dwendwe lakho thina siyalapha ya kuMkhonto wesizwe uyobeke useJohannesburg. Ngane kwethu kulele kwena ke ukuthi uchuza ukuya eThekwini noma ke ukhetha ukuthatha ibhasi uye le eGoli uyayibonela ke nawe ngokwakho uMkhonto wesizwe ukuthi ke uyobe ugila ziphi. Kanti ke uNomarari usevelile ke naye hayi cha usekulungele ngempela ukuthi abe khona njoba ke ibonakala ukuthi iuniform usenayo uselinde khona ukuthi ke kuphuma ibhasi bese ke kuyakhushukwa ke kiwa ngakhona le eJohannesburg. Kana wethu indaba siletha kwena eshisa sik-update ngakho konke okwenzakalayo lapha eMzansi Afrika. Ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ngokuthi ucof subscribe. Ngiyabonga.